umsebenzi kwamasipala. La eThekwini. Yebo. Kwenzakalani? Asazi ukuthi kwenzakalani ngoba sabona ngey'ncwadi ma-social media ukuthi umsebenzi uyasiphelela. Sisebenza ngokugcina ngoJulayi 2024. Yebo, incwadi sayibona ngoJuni 2024. Isabalala kuma-social media. Bengasinikanga thina iy'ncwadi esandleni zokuthi. Nina nabona incwadi siyindiza kuma-social media but ninganiwanga. Yebo, kanjalo. Incwadi ithi why nixoshelwa nemsebenzini? Bathi imali iphelile, abanazo imali, kodwa kusimangalisayo ukuthi emva kokuthi bathi imali ayisekho kodwa bakwazi ukuqasha abanye abantu. Mhlawumbe besinesikhathi esingakanani nisebenza khona? Mina bese ngino 9 years. 9 years. Okay, uma nixoshwa ninikwane nihamba nani? Sani ku-UIF kuphela kukho okunye sakuthola. Bathi yini imbangela? Bathi imali azikho sephela. Imali azikho. Kodwa manje ukuhamba kwenu abekho yena abanye basele babaqasha ngaphakathi. Banobugebengu obukhulu ngoba kulokho kwenziwa ama-interview ePinetown ahamba yovalwa. Babona ukuthi ayavalwa bawenza ngesonto ebusuku nakhona sihamba sayowavala. Saqala salala ngale eGugudlamini, sahamba sayolala lapho phambi komnyango wasephalamende. Kwaqhubeka belobe ziba sasisibona ukuthi asizohlangana la ePaki sihlale khona siqiqele khona. Uma ukhuluma ngo-2024 kusho na 2 years nihleli la. Yebo. Bayazi ukuthi nihleli la. Bayasazi, bayaphuma bayangena, baphumela kuthina bangenela kuthina bayasibona. Mhlawumbe abezi nje ukuzonicheck nanokuthi nidlane niphila kanjani. Akazi kufike ngisho yedwa wakhona. Hey. Manje niphila kanjani ngoba phela anisebenzi? Siphila ngolokho njani ngokuhamba kuyophaka lapha ku-online point. Isonto. Ufundiswa khona cathi uney'nkampani thizeni ezimkhasayo ukuphayela noma uba. Futhi ngesonto khona kuthiwa khona kaBobby phezulu ngakhona ipoint sithola ubisi nesinto. Umgqibelo-ke akukho la sithola khona kodwa nabantu-ke nje abasidabukela ngesikhathi bayasinika-ke mhlawumbe basithengele izinto. Siphinde nanokuthi sicosha amathini namabhodlela, sigcoba amathini sihambe siwadayisa escrapyard. Nigeza kanjani? Sigeza ekuseni ngabo-3 ngakabi khona abantu abahambayo la ngaphandle. Ngamanzi anjani? Ngamanzi abantu. I-breakfast mase ekuseni nje sekusile njengamanje sokumele udle i-breakfast wenza njani? Uma besithola amasenti sayisithengela iparish sifake lona lolu bisi sinikwe lona. Namanzi ngesikhathi senza ngamanzi. Shima ngizwa kuthiwa ngathi kukhona abanye sebake badlula emhlabeni, ngabe yini imbangela? Lo munye oqala owadlula wayene-appendix cathi isigwa lesi sisidla zethulo zonke. Wahamba wenza i-operation yangahamba kahle cathi wagcina esedlulile emhlabeni ehlushwa yona appendix. Lo wesibili cathi ulokhu njalo wamakhaza ngoba ne-TB babamba i-TB kanti seyithuku sezincane zakhe. Naye wabizela ambulance wahamba esibhedlela. Wahamba namhlanje engakusasa idatha wadlula emhlabeni. Sasizama ukufonela abakubo ngoba inamba yabo sinayo. Basuka eStandard bazomlanda. Yebo. Wabencwatsha ngomgqibelo nje lesiphuma kwakhe. Bamlanda bakubo. Yebo, bamlanda. Okay, wena unawo amakhaya? Yebo, nginawo emakhaya asemNambithi. Bayazi ekhaya ukuthi uphila esimeni esikanje? Yebo, bayazi. Mhlawumbe kuphi sebake bakwenza? Abasekhaya? Mhlawumbe ukuthi noma wena awufisi ukuthi uvele uye ngasekhaya ubuye maseku right. Angeke ngikwazi ukuyekhaya ngoba nabo bebediphendele kumina bekuyimina ibreadwinner mina ade ngisebenza. Manje mangiyekhaya mina ngizokhangeza kubama ngekhaya. Kufanele. Ngibone abade bekhangeza kimi. Yebo, nabo bathembe wena. Yebo. Siswami sikufisela ngathi kungalunga, sinamfisela ukuthi ngathi ungahlangana ngoba sesifikile ngathi siyathemba ukuthi kuzolunga. Siyabonga nathi Siyabonga.